Sanibonani nginibela ngiphinde nginamukele kwiNyanda TV bafowethu nibengena ngokusimbila wami ngoba le phansi omhlabeleke nayo esigodini sakwalolwane bafowethu nginiphathele indaba eyishisa kakhulu eyivuthayo ezithi be bafowethu umthandeni umfakamanqele uyawuthela usawoti esilondeni usetalabheke uDumi unkosikazi bafowethu ngenxa le ngxabano yabo eyayikhona lapha beno Big Zulu. uBig Zulu ke siyakhumbula ukuthi bafethu baxabana noDumi unkosikazi kodwa umfokanene ke uxolisile uBig Zulu umfokanene uxolisile mayelana nokuxabana kwakhe ngesikhathi bedlala lapha ibhola kuyistick bafethu siyakhumbula ukuthi kwenzeka isigameko kanje manje ke umthandeni umfokamanqele ke ube sethela usawoti esilondweni ake ngiyidedeleke bafowethu ivideo niyibonele nini okweni ukusubscribe ni like ni share ngiyabonga bafowethu Whoa, I'm Dumi. In Jesus' name. Guys, I'm sorry to say that. Fatak. Okay bafowethu, kuqala nje angeke nginimoshele isikhathi ngizoba mfisha. Kuqala bengicela ukuthi nikuthole ngaphakathi enhlizweni zenu kubo bonke abathintekile ngokuthi ngibize uDumi ngomfana. Ngicela nje ukuthatha leli thuba leli ngixolise kakhulu kumfowethu okokuqala nje kumama sendlini kwifamily kaDumi okokuqala.